Lingatsho elogwijo selusazi ukuba sifike sagaleleka singumthombo phala phambili iEkhaya Jikelele. Siyacamagusha bahlekazi phezu kwentaba ephendulayo onina enisemiqolombeni enikhila imfihlo zomoya azive manje umntwana omgquba eqiqile eqinisekile eqhuqheka ingqondo ingqukuva kuba ngenene ungcambaza kwisikhokelo senkosi yomoya. Inkulu le ndaba esingayo sinyuka nje sicenga amabandla. Ngalomazi ke ndithi nyenyisana umbhinqo nikhulula ibhatyi kusekhaya apha. Hayi ke mani ngaqaqabhajisi ndixela isidudu sexelegu ndim lo ukholosa kalubisi unonkanyezi umadlongothi mamshukuma. Njengesiqhelo ke lembiza andiyibondi ndindedwa ikhona inzwakazi emane ikhwezela ibanisiva ukuba ityiwa ingaba iyavakala na. Mamtshali. Yebo makhola, hayi cha, ngunyenyisile wami umbhinqo. Unyenyisile? Sametsha ntombi. Purple. Inoba ikhona le ntaka ibane isichwechwela kodwa ke yazi ndikuxelela abantu xa kune connection ne-chemistry. Wabona la ivele nje ijampu ukuthi laba chemistry iyakhala. Sasibuya qathatha ke mbukeli nenqayizivele yohlelo olungqangqayo ekhaya jikelele. Sishisa bhesi yavutha sibanjwa ngeimfaduko. Njengenjwayelo ke siphathele konke okudingayo indaba ezithinta ibanyana banyana nokunye okuningi kanti ke namhlanje kithi phela maZulu usuku olumqoka kakhulu ke lolu njengoba kungu usuku lokuzalwa kwengonyama eyebuza esiyabanyandezulu ubhejane iphuma esiqiwini indlovu enebatha. Hlala nathi ke ukuze ubone ukuthi siphetheni naze ihamba phambili kuleli hora. Ke hopola doctor a re re lekile ka hohle empa ha o hlokahetse ha sa le. Ingqina lesithathu kwityala lokubulawa kukaSenzo Meyiwa lixelele inkundla ephakamileyo ePitoli ukuba oogqirha baxelela yena kuqala ukuba uSenzo Meyiwa ubhubhile. Uphiko lomakade bona be-ANC luzobamba ingqungquthela yokuqoka ubuholi kule mpelasonto. Lokhu ke kuza ngemva kancane nje kwenye ingqungquthela yophiko lwabesifazane khona eqenjini elibusayo. Banyana Banyana ithembise ungagoba uphondo kusasa xa iqubisana neArgentina kumdlalo wayo wesibini emva kokubethwa okokuqala. Igama ngu-Ayifani uMr. Hayi mani elakho hayi andikalazi but ubukele ekhaya jikelele ngicela uhlale ubukele ekhaya jikelele. Elami igama ngu-Ayifani unyana kaMamthembu uzum dlalela ingoma ezimnandi uzum dlalela ingoma ezimnandi uMamthembu uthanda ingoma ezimnandi. Hayi mani. Ufakazi wesithathu ecaleni lokubulawa kaSenzo Meyiwa utshele inkantolo ephakeme ePitoli ukuthi odokotela batshela yena kuqala esibhedlela ukuthi uSenzo Meyiwa useshonile. Lo fakazi ogama lakhe uNthabiseng Mokiti ungumakhelwane wakwaKhumalo lapho kwenzeka khona isigameko ngonyaka u2014. Kusenjalo ke mbukeli uphinde walandisa inkantolo ngalokho akubona kanye nokuqhuma kwesibhamu akuzwa ngosuku okwabulawa ngalo Meyiwa. Ufakazi wesithathu wecala uNthabiseng Mokiti ulandisa inkantolo ngokuthi wakuzwa ukuqhuma kwesibhamu. Ngaleso sikhathi wayehlezi emotweni yomngani wakhe bebhekene ngqo nomuzwa kwaKhumalo. Uthe emva kwalokho kwedlula ngejubane phambi kwabo umuntu othile ambona sengathi owesilisa. Ngesikhathi sihleli sixoxa emotweni sezwa ngomsindo omkhulu wokuqhuma sengathi kuqhuma isibhamu. Ngisathukile kunjalo kwadlula umuntu egijima ngesikhathi ngisatshela uYolanda ukuthi lo msindo oqhumayo owesibhamu. Uphinde watshela inkantolo ukuthi ngesikhathi besabuzana bodwa nomngani wakhe emotweni ngokuthi kwenzakalani kwaphinde kwedlula abanye ababili nabo begijima. Uthe emva kokuphuthunyiswa kukaSenzo Meyiwa esibhedlela wabe eselandela ngemuva nalapho afika atshelwa khona kuqala ukuthi uSenzo useshonile. Ke hopola doctor a re re lekile ka hohle empa ha o hlokahetse ha sa le. Icala liyaqhubeka nakusasa. Amapolisa aseMpuma Koloni akhangela abasolwa abadubule babulala abantu abathathu eQonce phezolo kulimele nabanye ababini kwesi siganeko. Uluntu lwaseQonce lusothukile sesi sehlo senzekileyo. Namagazi wamaxhoba asabonwa ngabo bagqithayo kwindawo yesehlo. Kukwakho noloyiko nanjengoko abahlali khange bafune ukuphefumla ngesi sehlo koonondaba. 3 males succumbed to their injuries on the scene, while 2 others sustained gunshot wounds and were taken to hospital for treatment. The motive for the shooting is under investigation and no suspects have been arrested. The victims are aged between 30 and 38 years old. Amaxhoba amabini asindileyo asesesibhedlele. Abakwantsasana bamemelela nabani na onoba neenkcukacha mayelana nesi sehlo aze ngaphambili. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC eQonce. Umkhandlu wedolobha waseGoli uthi uphezu kweyinhlelo zokuhlonza ukuqhuma okwenzeke edolobheni njengenhlekelele. Izikhulu zedolobha zithi lokhu kuzolekelela ukuthi zibone ukuthi ungakanani umonakalo wenzekile kungqalasizinda kanye nje nanokuthi ke phela kuzodingeka malini ke ukuthi kulungiswe. Kuhlangana isonto namhlanje kwaba khona ukuqhuma okwenzeka emgwaqeni uLilian Ngoyi nekwashona khona umuntu oyedwa kwalimala abangama-48. Idolobha ke liqinisekise ukuthi lokhu kuqhuma kwenziwa igesi. Uphenyo mayelana nembangela yokuqhuma lusaqhubeka. As we've indicated yesterday, City Power is restored. Joburg Water restored the sewer lines. They will be restoring water today. We had a technical glitch there, whereby at the time of when the incident took place, some of the water infrastructure diagonally on the T-pieces of the main line was damaged, and they had to be innovative to come up with some horseshoe connection in order for them to do that. They are attending to it now. Usulungisiwe ke ugesi ezindaweni ebezingenawo kubalwa iBank City, Pritchard, Loveday kanye nezinye izindawo ezakhelele indawo. Izinhlelo ke zikhona manje ukulungisa umonakalo odalekile. Now that we've restored the services, what's the next step? And we are now going into the next phase of really saying, how do we design this particular area for either rehabilitation or reconstruction? UBrink uthi manje balungiselela ukulungisa umgwaqo uBree kanti babheke ukuthi umsebenzi wabo ube sezingeni eliphezulu. Iphiko lamaqala ANC liza kubamba ingqungquthela yokhetho isikhokelo esitsha kule mpelaveki siya kuyo. Obeyinkokheli yoluphiko uSnooky Zikalala kunye noTony Yengeni ngabo bobabini ekujongwe ukuba bagaqele isikhundla sokukhokela umbutho wamaqala e-ANC. Njengoba uphiko lwezingwevu ze-ANC luzobamba ingqungquthela yokukhetha ubuholi ngale mpelasonto, okubhekwe kakhulu ukuthi ubani ozohola lolu phiko lomakade bona phakathi kuSnooky Zikalala kanye noTony Yengeni uma ezokwazi ukuthola izinombolo ezenele. Engqungqutheleni yokugcina ye-ANC Veterans League, owayengunobhala jikelele we-ANC ngaleso sikhathi uGwede Mantashe wabakhuthaza omakade bona benhlangano ngokuthi bacebise kanzulu ubuholi be-ANC esikhathini owawubhekene naso ngaphambi kwengqungquthela ka-2017. You know, we're going through a difficult period as the ANC. One of the things that we're missing when we go through this difficult period is veterans who can walk into a meeting of the officials and say, you are slipping out down here. Don't do it this way. We think if you continue this way, you're going to be in trouble. Unobhala jikelele we-ANC uFikile Mbalula uthi konke sekume ngomumo ngengqungquthela. No, ayizuba neproblem le kaPutsnuki. No, ayizusilalisa leyo. Ndizawulala today. Le conference kaPutsnuki izawuhlala kamani. Yeah, there's no problem. Ayathanda ukucontestana la maxhego but ayakhalimeleka quick. Umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa ubonakala sengathi uthola konke ukwesekwa uphiko lomakade ebona nophiko lwabesifazane kanjalo nophiko lentsha obusanda bukhetha ubuholi obusha. NginguSamkele Maseko ngibikela izindaba ze-SABC eGoli. Amenyezelwe amagama abayisishiyagalombili abazoba ingxenye yenhlolokhono njengoba kufuneka ozongena esikhundleni somvikeli womphakathi. Le nhlolokhono izobanjwa ngasekupheleni kukaNcwaba. Ayishiyagalombili amagama abantu abasodlwini lokuhlolelwe sokuba ngumvikeli womphakathi. Uma bonke bephumelele ekuhlolweni bazobizelwa inhlolokhono ePhalamende. Kulaba abayishiyagalombili abaqokiwe kubalwa kubo uMbango Lukhaimane ophakanyiswe ngabahlanu ekomidini, u-Advocate Zidiso Tipanyane naye ophakanyiswe ngabahlanu, u-Advocate Lynn Murray ophakanyiswe ngabane, ibamba lomvikeli womphakathi u-Advocate Kholeka Gcaleka naye ungene ngabane, U-Advocate Oliver Jozi ophakanyiswe ngabathathu, u-Advocate Nzewa naye uphakanyiswe ngabathathu, kube yimanje uJohanna Lidwaba ophakanyiswe ngababili, kanye noSolwazi uBoitumelo Moisinyane naye uphakanyiswe ngababili. Akuwona wonke amaqembu agculisekile ngendlela okuhlelwe ngayo. You're asking us to nominate 8 candidates, and it is quite obvious that those will be political appointees of the different political parties. I-IFP ayizange ihambisane nalolu hlelo lokuqoka abantu. Not a single person here was nominated by Inkatha. First time I'm seeing them. And whoever I'm going to propose here is on the basis of going through their interviews, their motivation, and whoever has contributed. And that is it. Ngokohlelo lwePhalamende, inhlolokhono izothatha izinsuku ezimbili ngasekupheleni kukaNcwaba. Ikomiti lizobe selinquma ngalokhu bese liphakamisa igama esishayamthetho sikazwelonke. Umphathiswa wamapolisa uBheki Cele kunye nabaphathiswa abaphansi kweqela elijongene nezokhuseleko baza kuqulunqa iindlela zokulwa nobugebenga kwingingqi yase-OR Tambo eMpuma Koloni kwi-Eastern Cape Development, indaba ebibanjwe eMthatha. Osomashishini, iinkokheli zomthonyama, abenkonzo zemva bangemvaba nemibutho ezimeleyo yabucala badibanise inhloko apha bavakalisa izikhalazo zabo ngokuqotsela kolwaphulomthetho oluthe gqolu kwenyuka kummandla waseMthatha. Imeeting yona inhle for uba abantu bathethe baqhubeleke phambili, kodwa umdla wam kukubona kusenzeka ngoba ilizwe lihlile liphansi kakhulu. Njengoba sigqiba apha kuzawubulawa abantu abathandathu apha eMthatha. Njengoba nditshilo nalapha entlanganisweni, 42 murders zenziwa, akabikho umuntu obanjwa. Umphathiswa uBheki Cele uthi uzomema onke amasebe achaphazelekayo ekulwisaneni nolwaphulomthetho kwilizwe loMzantsi Afrika, nalapho bazojonga iindlela zokulwisana nolwaphulomthetho eMthatha. Siyavuma ukuthi umhlangano onjalo uzofanele ube khona. Siyavuma futhi ukuthi kuzofanele sisheshise isikhathi, kungathathi isikhathi eside, nokuthi ke esibhekene namaphoyisa izikhalo sivumele ukuthi sokwazi ukuthi siyilungise. Siyathemba into kokuba uzawuza ke ngoku nalezi ministers ze-security cluster, sesikeze nabe-trade and industry no-small business, kuzojongwa holistically lo mcimbi wale crime because omunye wabo ubangelwa kuba abantu abaphangele. Le ndibano izodibanisa bonke abaphathiswa abajongene ne-security cluster izawubanjelwa kwalapha eMthatha kwiiveki ezingephi. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eMthatha. I-DA isithi isinikele enkantolo yafaka isicelo esiphikisana nesichibiyelo somthetho obhekele ukuqashwa kwezisebenzi ngokulingana, i-Employment Equity Amendment Act. Phezu-ke kwalokhu leli qembu lithi lizoqeda ngalomthetho uma selibusa ngokubambisana namanye amaqembu ngemva kokhetho likazwelonke ngonyaka ozayo. Iqela le-DA lizijike zablu ezinye izitalato zaseKapa. Eli qela belivakalisa ukungahambelani kwalo nomthetho sihlomelo kamakulinganwe emisebenzini. Phakathi kwezinye izinto, lo mthetho uvumela umphathiswa wemisebenzi achonge ze aseke umakulinganwe ngamanani kwamanye amabakala oqoqosho. Eli qela liyakukhaba oku. There's absolutely clarity in our mind. We will scrap the racial employment equity legislation that the ANC has put on the table, and we will put forward in a national government because we believe we will be part of a national coalition government. Lenza amabango okuba lo mthetho uza kubangela ukulahleka kwamawakawaka emisebenzi. Instead of growing the economy, instead of creating jobs for our people, they introduce race quotas that are going to see 600,000 of our citizens lose their jobs based on nothing other than the color of their skin. Akukho xwebhu lwezikhalazo lunikezelweyo kwingalo yoqulunqo-mthetho karhulumente. Iqela le-DA lithi esona sixhobo sokulwa umakulinganwe emisebenzini kukuba abemi boMzantsi Afrika babhalise ngobuninzi bavotele eli qela kunyulo lonyaka ozayo. Ndingululama Matya weendaba ze-SABC ePalamente eKapa. Amapolisa kunye nabasebenzi bakamasipala waseTshwane abangamalungu emanyano yabasebenzi iSAMWU bangquzulane ngethuba beqhankqalaza ngaphandle kweeofisi zikamasipala eTshwane House izolo. Lo mbhikisho uqale kucace ibha ukuthi amalungu abukela phansi ubuholi bawo njengoba ebeshisa ngisho nezimpahla ezinophawu lwenyunyana. Lababhikishi basola ubuholi beSAMWU eTshwane ngokudayisa izisebenzi kanye nokusebenzisana neziphathimandla zomasipala. Bomphonyana le bonkhetheng, they have drinked us ba re nwele because of kgale re tlisa di-memorandum mo, they do nothing. Kajeko ba nyaka re tlisa memorandum hape, no. And they must know that next year there is a national elections. ANC yawa. I'm so conflicted because we are here to come and demand for our salary. What we need for here is only our salary increase only. Ubuholi benyunyana bugcine bukwazile ukudlulisa izimfuno zezisebenzi kumasipala. Umkhandlu waseTshwane awufuni ukukhokhela abasebenzi i-increase yabo. Thina siyazi ukuthi bangayikhokhela le mali uma bethanda, kodwa bamosha imali, bakhokhela uAkhile. uAkhile ufanele ukuthi enze asset management, akakwenzanga lokho. Lo Akhile bamkhokhela 500 million, uEltron bamkhokhele 700 million. Banayo imali bayimosha. Ngenxa yokushuba kwesimo, imeya yaseTshwane ayikwazanga ukwamukela uhlu lwezikhalo, kanti namaphoyisa omkhandlu dolobha akatholakalanga ukuphendula. Siphinde sikwamukele mbukeli wekhaya jikelele la ku channel yakho yakwa DTT Channel 8. Njengamanje ke mbukeli, ake siqhubekele phambili ke ngeindaba zethu la ekhaya. Kunabantu abayisishiyagalombili asebeqokelwe ukuthi bethamele inhlolokhono yesikhundla somsebenzi wokuba ngumvikeli womphakathi kulelizwe. Sibonakala ke sishisa mbukeli lesi sikhundla ngoba phela iningi labantu basuke behlezi kuso yey baba ngondaba mlonyeni, kanti ke kugcina gqigqiziswana einkantolo neziphathimandla zombuso. Namhlanje sithe asibiza ungoti ke wezomthetho uMelusi Xulu ozosihlaziyela asichazele kabanzi ngeinselele ezihambisana nalesi sikhundla kanye nje nababhekeke ukuthi ke bakhale bemuke naso. Xulu, asikubingelele sikwamukele ohlelweni. Ngibingelele kuwe sisixolo, ngibingelele kubabukeli emakhaya. Kunabantu ke asebeqokiwe ukuthi babe ingxenye yenhlolokhono yesikhundla somvikeli womphakathi. Xabhashe, yini ke singayilindela lana? Esingakulindela ukuthi ngoba sebekhethiwe abayishiyagalombili ukuthi bebe kuleyo nhlolokhono, ukuthi ngo 22 bangaphosiswa zayo kuzobe sekuyayona inhlolokhono. Bebheke, kodwa sikhumbule ukuthi emehlweni ethu ohamba phambili u-Advocate Gcaleka ngoba uyena oyi-acting. Sesiyobona khona ukuthi ubani ozokhethela abayishiyagalombili. Siyawabona laphana ke amagama njengoba sixoxa nje lapha eskrinini. Siyambona uMiss Mubango Lukhayimane, uAdvocate Tseliso, siyambona uAdvocate Lynn, Advocate Kholeka Gcaleka lo okhuluma ngaye, uAdvocate Oliver, Advocate Thomas, Mr Johanna Ledwaba kanye noProfessor Boitumelo Musinyane. Yiwo amagama lawo abantu ke abazobe beyingxenye yalenhlolokhono. Ingabe nje wexulu uma ngabe kwenziwa inhlolokhono efana nalena lapho kufuneka khona umvikeli womphakathi, yini mhlawumbe laba basuke behlaba ngemibuzo abasuke beyilindele? Yini okufuneka ukuthi uma ngabe nje ufuna ukuba umvikeli womphakathi olandelayo uyicije ngakho, liphi ulwazi ofuneka uyicije ngalo noma kusuke kufuneka ngesikhathi ke kuxoxiswana kanye nawe? Ngokwami ukubona kule nhlolokhono, into ebalulekile ukuthi kubheke ukuthi uma ukulesikhundla umuntu okwaziyo ukuyimela, ongazukuhambisana nomoya wezopolitiki. Sibonile kulezi zikhathi ezidlule, kakhulukazi ngesikhathi kukhotha kuphethe u-Advocate Mkhwebane, ukuthi bekukhona la bekwengene khona nepolitiki kakhulu. So kubalulekile ukuthi ngesikhathi uphethe ukwazi ukuthi uyimele, ukwazi futhi ukuthi usheshe usebenze. Nokwazi umthetho kubalulekile. Uma sibheka noma asisho ukuthi umsebenzi wezo-Advocate Mkhwebane bungemuhle, khona ubumuhle, kodwa kukhona lapho uthola ukuthi iy'nqumo zakhe bezithandiswa ziyo enkantolo ephakeme, bese kuthiwe hhayi bekenzanga kahle iy'nqumo. Kwesinye isikhathi amajaji besho njalo athi hayi umthetho ngathi bengawulandelanga kahle. So into ebalulekile ukuthi umthetho kumele uwazi njengoba unjalo. Kahle kahle wemelusi, yini umsebenzi womvikeli womphakathi? Okay. Umsebenzi womvikeli womphakathi usuka kumthetho sisekelo lokho bathi chapter 9 institution. Umsebenzi wakhe ukuthi abheke ukuthi amandla abaphethe abawasebenzisi ngendlela engafanelekile. Ebheke futhi ukuthi uma khona ezinye izinto ezingahambi kahle noma engasheshi ukwenziwa kube bese yangenelela. Ngizokwenza nje umzekelo owodwa noma emibili. Kuke kwavela lapha ukuthi kathi kukhona ibhange elaqala u-Absa, indlela abaqala ngayo kuthiwa kuneyimali ezasebenza ngendlela e-wrong engabulekanga e-South Africa. Waze wathi umvikeli mphakathi yena osaphethe njengamanje noma emisiwe uMkhwebane wathi kunebhiliyoni elimele liclaimwe ku-SIU abaphethe amaphoyisa. Nani futhi ake sibuke lapha ku-Estina Dairy Farm, ifarm elapha e-Free State. Kwakumele abheke ukuthi amaGupta awasebenzisanga namandla ngendlela engafanelekile nabaphathi bahulumeni khona lapha e-Free State. Wathi kodwa yena uMkhwebane ayi akukho wrong kwenziwa. Kwase kuyashintshwa-ke lokho njengoba kulikhona icala laqhubeka enkantolo noma-ke bawina ngoGupta lapha ababesondelene namaGupta. So uma ngizokubeka nje mafuphi, chaza ukuthi umvikeli mphakathi bheka zonke izinto engahambisani nomthetho noma enganabulungisa bese yangena-ke enze uphenyo ebese ekhipha isinqumo. Manje ingabe kungathatha nje isikhathi esingakanani ukuthi ke iNingizimu Afrika ibe nomvikeli womphakathi omusha, njengoba sazi ukuthi phela sizoqala ke iprocess le yenhlolokhono yokuhlola ukuthi ungabe ubani ocijile ongaba uyena o right for isikhundla leso kulungela ukuthi akubele isikhundla. Mhlawumbe singabona kuthatha isikhathi esingakanani ukuthi sisibone ke sekumemezelwa ke umvikeli womphakathi omusha lapha eNingizimu Afrika? Ngokukamfumfu October ilapho ezophela khona isikhathi sikamvikeli mphakathi obephethe noma ophethe noma emisiwe u-Advocate Mkhwebane. Kuzothi uma sekuqeda-ke semisiwe eseqedile kuyomele futhi ngoNovemba uma ngibheka lapho kuyomele kube khona ozoba khona ozongena, ngoba njengamanje lo ophethe ongena esikhundleni sakhe u-Advocate Gcaleka akangene ngokuphelele, uya-acta phecelezi. So kubalulekile ukuthi uma kufika uNovemba bese khona usekhona, njengoba nje inhlolokhono izoba ngo-August, izokuthela khona lokuthi uma kufika noNovemba uzobe sekhona umuntu ozobe sephethe. Manje lapha Xulu, hey uyaye abonakala engathi ke uzulelwa ngamanqe umuntu ohlezi kulesi sihlalo, ngoba sibonakala sineyinkinga. Ngabe lokhu kwenziwa yini? Sisithole esingeke sikugweme kulesikhundla, singena kakhulu kupolitiki. Ake sibuke nje indaba yophenyo lePhalaphala. Ngena ipolitiki ngoba bephenywa umongameli ophethe izwe ukuthi kulokho okwenza kuPhalaphala akukhona okungesikho akwenzile okuhambisana nokuthi akuhambisani nomthetho. Manje uma uthi uyayibheka umsebenzi wakhe umuntu ophethe lesikhundla kumele abheke izinto ey'hambisana nepolitiki nabantu abaphethe kwipolitiki isikhathi esiningi. Kuyashisa-ke lapho. Kwesinye isikhathi uzoyithola usuhambisana nabantu abaphethe ngaleso sikhathi noma kuyinto e-wrong noma kuyinto engahambisani nomthetho, ngoba nakhu nawe usuke usuyithola usegcinezeni. Ingakho ngithe ekuqaleni kuyafuneka umuntu onenkani kulesikhundla okwazi ukuyimela, owazi umthetho, ongahambisani noma wepolitiki. Ingakho ngokwami ukubona kulikhulu ophethe lesikhundla. Ake nje ke njengamanje siqhathanise mhlawumbe lowo bewumvikeli womphakathi ke uAdvocate Busisiwe Mkhwebane, simqhathanise kanye noSolwazi uThuli Madonsela. Ngabe yini mhlawumbe obona ukuthi ke bayafana ngayo noma behlukile ngayo? Okay, uma sizobheka phambilini ngicabanga u-Advocate Madonsela ungwesibili emva kwalo waseqaleni. Ngaleza ikhathi besinganakekile isikhundla somvikeli mphakathi. Kuthe mase kungene u-Advocate Madonsela waqala wabheka indaba yeNkandla. Wonke umuntu waqala wabona ukuthi hayi shuthi lesikhundla sibalulekile ngokwami ukubona besinganakekile. Kuthe mase ngena noMkhwebane naye wayethola sekukuwo lo moya wepolitiki. Omunye engasho ukuthi mhlambe yena wayengenele ukuzovikela mhlambe abantu abasondelene nomongameli waphambilini waboMsholozi. Mhlambe nakulona ozongena abantu bazoyitshela ukuthi uzongenelela ukuthi azovikela umongameli ophethe. So ngokwami ukubuka Uma ubaqhathanisa kukhona okuhle okwenziwa uMkhwebane, njengoba kuke kwaba nje ne-clean audit la kubheke khona ukuthi umsebenzi ubenza ngendlela efanelekile, kukhona lokhu bekukuhle. Kodwa uma kuza kwezomthetho, umehluko ukuthi ziningi izinqumo ezika-Advocate Mkhwebane ebeyiphikiswa ziyise enkantolo ephakeme, bese kuthiwa akalandelanga umthetho ngokufanelekile. Kodwa uma uthi uyabheka ngapha ku-Advocate Madonsela, aziningi iy'nqumo ebeyihamba ephikiswa ziye enkantolo ephakeme. So uma usubheka kuningi obekukhona obekungakuhle okusemphakathini, okuvelile emehlweni omphakathi. Njengoba sikhuluma nje nawe, ubhizi khona i-commission of inquiry yakhe ku-Advocate Mkhwebane ukuthi amiswe. Hayi ke, sibonge kakhulu ke Melusi Xulu ngesikhathi sakho, sikufisele nosuku oluhle. Siyabonga, nosuku oluhle. Mbukeli, lowo ke bekuwuMelusi Xulu ongungoti wezomthetho. Besixoxa naye nje ngenhlolokhono yomvikeli womphakathi, ngoba siyazi phela mbukeli ukuthi njengamanje sekuyabhekwa ke ukuthi ubani ozoba ngumvikeli womphakathi omusha. Njengoba eseshile naye ukuthi inhlolokhono izoqhubeka, luphumile uhlu lwamagama abantu ke abaqokelwe ukuthi babe ingxenye ke yale nhlolokhono. So bese siqhubeka nje ke silandela lolu daba mbukeli la ekhaya jikelele, sohlezi nje sikwazisa ngosekwenzeka ngaleso sikhathi. Njengamanje kasiqunga seyitolo, sizobuya emva komzuzu. Sikwamukele mbukeli ekhaya jikelele. Kanti mangabe sibheka kwezemidlalo, iBanyana Banyana iyimisela ukuqhubeka ukulwela ukudlulela esigabeni somkhumulajezi kowendebe yomhlaba yeFIFA eqhubekayo eNew Zealand nase-Australia. IBanyana iguqile emdlalweni wayo wokuvula kulo mqhudelwano. Lokhu-ke kuyiphoqa ukuthi phela iwunqobe nakanjani-ke umdlalo wayo ne-Argentina kusasa, ukuyibeka ethubeni elingcono lokudlulela esigabeni esilandelayo. IBanyana Banyana iyakwazi okumele ikwenze emidlalweni yayo emibili esele esigaba samaqoqo uma ifuna ukudlulela esigabeni esilandelayo kwendebe yomhlaba. Okokuqala nje kuzofanele iguqise i-Argentina ngaphambi kokuyilungiselela umdlalo wayo ne-Italy. Njengoba iBanyana ne-Argentina bahlulwe emidlalweni yokuqala, kubaphoqa bobabili ukuthi bawunqobe lo mdlalo abazowudlala. Definitely it was a really draining game, but we gave our best, we gave our all, and I think we are ready to face Argentina. It's a very important game for us. It's very important that we come with the same energy, like with the same goal, which is to try and get maximum points, because it's a very important game for both teams. Yize yaguqa emdlalweni wayo neSweden, kodwa kukhona okuhle okwabonakala kulo mdlalo. Unfortunately, the loss against Sweden didn't go as planned. It's not the result that we wanted. But we moved forward. The girls played really well. We really went out there and did our very best. Going into the next game, we know that it's a crucial game. We need to win. It's a very important game to get us back on our winning streak and getting our confidence higher. Njengamanje iBanyana Banyana isendaweni yesithathu eqoqweni uG, kanti umdlalo wayo wokugcina kwamaqoqo izodlala ne-Italy ngolwesithathu esontweni elizayo. Itumente yebhola yomnyazi iza kuqala ungekudala, kwaye ke iqela lethu leProteas lithi likulungele ukuba lithathe inxaxheba kulo mdlalo. Kwelinye icala ke iBanyana Banyana iza kudlala kumdlalo wayo wesibini neArgentina. Ukuhlalutya ke le midlalo sikrwece uSibongiseni Gumbi, intatheli yebhola. Masikubulise sikwamkele Sibo inkqubo yethu ekhaya jikelele. Ngibingelele kuwe sami nababukeli bonke basekhaya jikelele. All right, bright, on right. Impela jabule kakhulu, siyazi ukuthi isikhathi esimnandi leseNingizimu Afrika. Amaqembu ethu abesifazane adlala endebeni zomhlaba zombili, kwi-netball nasebholeni lezinyawo, so asikho isikhathi esihle njengalesi kwezemidlalo eNingizimu Afrika. Ke ndinqinelana nawe. Itumente yebhola yomnyazi iza kuqala kungentsuku zatywala. Kuyabonakala into yokuba amasabekwe elangeni, wona ke umphokoqo unexhala. Ucinga ukuba iProteas ziwulungele kusini nalo mdlalo? Uma uzwe inkulumo ephuma ekhempini yakhona, bajabule kakhulu, bayazethemba, yonke into ihamba kahle, bazilungiselele kahle, babe nesikhathi esanele sokuzilungiselela. Sebewulindile nabo ngokwabo, ngiyacabanga ukuthi sebefisa ngabe sekuqaliwe vele ukudlala, ngoba ukulokhu uzilungiselela into ingafiki mhlambe kuze kufike gcina ukhathazeka. Kodwa uma sibezwa bekhuluma kusathembisa kakhulu, kuhle kakhulu esikuzwayo abakhuluma ngakho. Uyathi into yokubana baye banikezwa nexesha esingathi lonele. Inokuba ucinga ukuba ukudlala kwabo bangayokufikelela kwesiphi isigaba? Sifisa ukuthi bafike impela kwi-final futhi bayiwine. Kodwa ke siyazi kuzoba nzima ngoba kunamaqembu a-stronganyana kunabo nangokuma-rankings. Kodwa siyabathemba kakhulu ngoba basekhaya, bazobe ne-support yasekhaya. Ayikho into engabavimba. Mina ngibabona ukuthi bazofika kwamanqamu. Mhlawumbe sebengaze bahluleke khona, kodwa nakhona uma sebeze bafika ayikho into abangathi bazobalahlekela lapho. Ngiyabathemba kakhulu ukuthi kulokhu bazosijabulisa kakhulu baze bafike kwamanqamu. Jonga, we are crossing fingers ngenene bazayithatha. Kwelinye icala xa sijonga iBanyana Banyana iye yabethwa kulo mdlalo wayo wakutshanje. Ingaba mhlawumbe angakanani amathuba okuba bangabuya nayo le ntshinga? Hey, asemancane kakhulu ngoba ukuhlulwa emdlalweni wokuqala kuyakushaya nawe ngaphakathi, ukuzethemba kuyakwehlisa. Sebeyazi manje ukuthi sekufanele nakanjani ukuthi bawine kwi-Argentina, okuzokwenza ukuthi uma ngabe usuna leyo ngcindezi njengaleyo kuyenzeka ugcine sewenza amaphutha angafanele bese ugcina ulimala ngawo lawo maphutha lawo. Kodwa ke siyabethemba ukuthi banayo experience, bayiwine i-Africa Cup of Nations, bake badlala emidlalweni enzima nengcindezi kanje, so nakulo siyathemba ukuthi bazokwazi ukuphuma nomphumela kwi-Argentina. Uma bengawina ku-Argentina amathemba asengakhula futhi ukuthi mhlawumbe uma bedlala i-draw ne-Italy kukhona okungenzeka abadlulele phambili, ngoba esikufisayo nje noma bengaphelela kuma-quarter finals, kodwa uma bedlulile nje kuma-group stages kuba into impumelelo enkulu kakhulu ekhombisa ukuthi iqembu liya phambili. Siphinde sikwamukele umbukeli ekhaya jikelele, sibonga kakhulu ukuthi usahlanganyele kanye nathi. Ngombasa nonyaka umnyango wezokuqasha kanye nezindaba ezithinta izisebenzi waqinisekisa ukuthi umengameli wezwe uCyril Ramaphosa ucikice umthetho othinta ukuchitshiyelwa komthethosivivinyo wezokulingana emsebenzini. Ngalo mthethosivivinyo ke umbukeli kuhloswe ukuthi kuxazululwe izingqinamba ezithinta izinguquko ezithile emkhakheni yemisebenzi eyahlukahlukene. Ukuthola ke kabanzi ngalokhu sixhumana nentatheli yeindaba ze-SABC uLulama Matya. Lulama, sibonge kakhulu ngesikhathi sakho, sikwamukele ohlelweni. Mangibulele noxolo, ngibulise nakubabukeli bekhaya jikelele. Lulama, ake uchazele nje umuntu osekhaya ukuthi kuchaza ukuthini ukuchitshiyelwa kwalomthetho sivivinywa. Lo mthetho noxolo nababukeli ufuna kulinganwe emisebenzini ngokwebala. Uba siyaqonda into yobana amaphondo athile apha eMzantsi Afrika kukhona ibala elidominatayo kakhulu. Umzekelo apha eNtshona Koloni abantu abaninzi ngabantu bebala abadominatayo emisebenzini, e-KZN ibe ngamaNdiya. So lo mthetho ke ngoku uzama ke ngoku into yobana kulinganiswe abantu ngokwebala emisebenzini, kungabikho abantu abaninzi bebala elithile abanye bangabikho ngokwe-demographics ke ezalapha eMzantsi Afrika kuwo onke amaphondo elilizwe. And ke ngoku unika amagunya umphathiswa wezemisebenzi okokubana ii-companies eziqeshe abantu inani elithile labantu okanye kumabakala athile oqoqosho kumiliselwe ke ngoku le mithetho, kujongwe into yobana abantu abaphangela kule khampani inani labo linga bekufanele into yobana ngokwebala naba abantu abaqeshiweyo. Xa sithetha ke ngoku ngabamhlophe, abantu abamnyama, amakhaladi kwakunye namaNdiya, kulinganwe, kuba kaloku eli lizwe lisuka noxolo kwimeko yocalucalulo yangaphambili, nalapho kwakuqeshwa imisebenzi ethile yayibekelwa abantu abathile bebala elithile. Lo mthetho ke ngoku uzama ukulungisa iimeko ezinjalo. Yebo Lulama, manje ngesikhathi ke uxoxisana nomholi we-DA uJohn Steenhuisen ukubalulile ukuthi ke sebenikele enkantolo bofaka amaphepha. Ingabe mhlawumbe uyakwazi nokuqukethwe lesi simangalo, okanye uma ngabe wena uchaza manje ungichazela nje mayelana lomthetho sivivinywa, ngiwuzwa mina sengazi ukuthi umthetho sivivinywa obekelwe ukuthi kuze kuzolinganiswa abantu ngesingisi ku redresswe or ku addresswe ama injustices of the past. Manje mhlawumbe iDA yona ikuphi lokho kubi ekubonayo ukuthi singaziye enkantolo iyomangala, ithi yona mengabe ichaza ikuphi lokho ezama ukuthi kulungise kulomthetho sivivinyo? Noxolo, ithi eyona nto ecela umngeni kuyo Ithi yona ngokunokwayo lo mthetho awuhambelani nomgaqo-siseko weli lizwe, ngoko ke i-challenge i-constitutionality yalo mthetho. Xa ke noxolo sibabuza into yobana bona xa benothi balawule bangenza njani na, okanye yeyiphi indlela bona ababona ngayo into yobana kungalungiswa izinto ezigwenxa ezasenzeka kurhulumente wangaphambili, bathi ke bona xa bethetha makuqeshwe kuba umntu on competency, kuba umntu ufanele umsebenzi, kungajongwa bala. Besithi into yobana kujongwe ibala lomntu, loo nto iza kubangela uba abantu abalapha eWestern Cape xa kusithiwa baninzi basuswe basiwe kwamanye amaphondo. Loo nto ke ngoku ithetha into yobana lo mthetho ufana nenkqubo yocalucalulo apho abantu babesuswa kwiindawo abaphangela kuzo bathunyelwe kwezinye iindawo. Bathi ke bona ngokunokwabo uba bangaba selulawulweni, kuba ke noxolo kuthi kolunyulo jikelele luzayo lonyaka ozayo kuthethwa ngento yobana kungangabikho qela liza kuphumelela ngesininzi, kubekho urhulumente wendibaniselwano. Bathi ke bona ke into abazawuyenza baza kuwuguzula lo mthetho bawususe xa benoba kurhulumente wendibaniselwano, kuba abahambisani nawo, awuhambelani nomgaqo siseko ngokweencwadi zabo ke abazifake ezinkundleni zamatyala. Naxo uSteenhuisen uphinde wathi ke futhi balinde inkantolo ukuthi bahlinzeke ngosuku. Ingabe mhlawumbe kukhona yini ke okumele ukuthi kulindelwe ngabantu okuvela kuleli qembu? Okwangoku noxolo, umzekelo le march yayizolo yenye yezinto eliqela ebelizama ukuthatha idabi labo balise ebantwini ukuze abantu bayazi into yobana this is what they are fighting. Besalindele umhla wokuba baza kuxoxa nini ngalo mbandela enkundleni. Mhlawumbi singatsho sithi baza kubane bebamba i-protest okanye i-march ezinjengale bebeyibambe izolo until kude kufike loo date, kuba ePalamente bayigqiba indima yabo ngokwakwi-committees, kuba lo mthetho wenziwe ePalamente wapasiswa wathunyelwa kumongameli, wawutyikitya umongameli wabasesikweni, nto nje bekungekatshiwo into yobana uqala nini ukumiliselwa, otherwise usele ngumthetho ngoku otyikityiweyo. Well ke zezinto ke mhlawumbi sicinga uba ke zezinye zezinto abazawuzenza ke kukubane bekhumbuza uluntu, bebamba iprotest ezinjengezi besithi ebantwini asihambelani nalo mthetho, abantu mababe aware ukwenzela into yobana as a build up to imini eyakuthi kuxoxwe ngayo ezinkundleni zamatyala. Manje njengoba usho ke nawe ukuthi ena lokho abakwenzayo lakhe imashi, inhloso yabo ke ukuthi basabalalise ulwazi ebantwini, abantu bazi ngalesi simo ukuze kuyothi kufika isikhathi sokuthi beye enkantolo benakho ke ukwesekwa. Ingabe mhlawumbe nje mangabe singabheka imashi ke yayizolo, yona ubona ukuthi ingabe le nhloso ifezekile, abantu bebekhona, abantu isabalele usabalele lomlayezo bebezama ukusabalalisa? Xa ujonga i-numbers ebezikhona noxolo izolo, uzawutsho uthi kube impumelelo, kuba kaloku i-DA ayiloqela ayinabaxhasi baninzi, xa iindibano zayo azigcwalisi stadium xa zikhona. So xa ujonga abantu bebephumile izolo, wena uzawutsho uthi kube yimpumelelo. Kodwa ke ngokokuthetha kwabo, kuba bebethe le march ayizuba ngabalandeli babo beqela kuphela, koko kuza kubakho nabanye abantu abemi boMzantsi Afrika abaxhasa le mbono yabo. Kodwa ke izolo esikubonileyo ibingabaxhasi be-DA kuphela, bekungekho bantu ozawuthi they are just citizens of the country ababona into yobana basapota, ububona into yobana ngabaxhasi be-DA kuphela. So kwelo icala asizukwazi ngosingonondaba ukuthi bakwazi uba successful into yobana batsale wonke ummi woMzantsi Afrika noba akabhilongi kwi-DA cha uyabaxhasa kuba engahambisani nalomthetho. Kodwa ke ngokwe numbers ebeziphayana, considering into yobana i-DA isupport yayo ingakanani, iba ngakanani na xa ibamba irally, sizawutsho sithi baphumelele. Okwesibini ke noxolo, ngokwezopolitiko, kuba ke le march khange banikezele xwebhu epalamente, because kumaxesha amaninzi xa abantu besenza imarch baye banikezela uxwebhu lwezikhalazo kulo mntu bakhalazela kuye. Khange lubekho olo xwebhu kwi-DA, bazimatshele nje, wathetha uJohn waba-adressa, bajika bahamba. So bazawutsho bona bathi bayi-achievile le nto bebefuna ukuyenza, umyalezo wabo ufikile kubemi boMzantsi Afrika kuba noonondaba bebekhona. Manje Lulama, ngokubona kwakho nje, luthini lwakho uvo mayelana nomunye umuntu ongasho ayibuza ukuthi engabe lesi sinqumo sokwenza kanjena akusiyona yini indlela ke yokukhankasa, njengoba sazi phela ukuthi ukhetho selisondele? Noxolo, njengoba uthetha ngokhetho selisondele, and siyayazi into yobana amaqela ezopolitiko ayaqalisa ukukhankasa ngendlela ezahlukileyo. Kodwa ke endingakuthetha kubabukeli ngekhaya jikelele ngokolwam uluvo kukuba ukukhankasa kona kuhleli kukhona kakhulu. So cha, it's just that ngoku kuzawunyuka kakhulu kuba kaloku sijonge kunyulo jikelele oluzayo. Ngako oko ke amaqela ezopolitiko wona awuhlala epolitika, abemi boMzantsi Afrika bona njengokuba le mithetho ijongene nabo, ukuba umntu aziphithuba azijongele le mithetho kakuhle, azenzele an informed decision, kuba ke nabo i-DA itshilo into yobana abantu mabaphume ngobuninzi bayorejista ukwenzela uba bavote, besithi eyona ndlela yokuba kucinywe lo mthetho kukuba abemi boMzantsi Afrika bavote ngesininzi kunyaka ozayo. So ibhola isezandleni zabavoti okokuba bafuna ukuthini na bona ngekamva labo. Hayi ke Lulama, sesiphetha nje, awulivulwa nini iphalamende? Sekuthule kuthe cwaka nje, sisezwa lutho. Bayabuya kule nyanga izayo noxolo. Oh hayi ke, siyabonga kakhulu ke sisilulama ngesikhathi sakho, sikufisele nje nosuku oluhle. Ndiyabulela ngokunjalo nawe. Lawo ke mbukeli bekuyintatheli indaba ze-SABC uLulama Matya, besixoxa naye ngodaba oluthinta ukuchitshiyelwa komthethosivivinyo wezokulingana emsebenzini kanye ney'nyathelo eseyithathwe yi-DA. Sibonge kakhulu ke kuLulama. Njengamanje ke mbukeli, ake siphosa amehlo ke sibone ukuthi simi kanjani isimo sezulu namhlanje.